uMthandeni SK uthi-ke brand new 4x4 i-Raptor 2026 model. Ngithi isandla sedlula ikhanda bathengi bomculo wami, izimanga enizenza empilweni yami, inkosi inibusise. #RedNation Woolies Maskandi. Usekwenzileke lokho uMthandeni Nkosi yamagcoka. Bathini uthi ungizwe inkosi yomaskandi noma bengathini abantu, kodwa kuyena uyinkosi yomaskandi. Kusho njalo-ke ungizwe. Right. uMthandeni beku-podcast-ke laphana Chill Mark G and Chill Network. Laphana-ke bezohluba uhlube ekhasini. Izolo wasethenga nansi-ke inqovu yemonto laphana-ke ya-Ford Raptor. So inyama tho. So akudlalwa-ke lapha nengane. Nani niyabona ukuthi yena ngempela ukhipha unyawo. Ubonge kakhulu kuMthandeni, abalandeli okungabelungu bakhe, abantu abadlala umculo wakhe, abantu abamsupportayo, abantu abahlale benaye emzimeni nasebuhleni, bemeseka. Iy'nsizwa lezi-ke acula nazo-ke laphana-ke ezimvumela zimgidela laphana athi be-celebrate-ke, okuyinto-ke enhle-ke nejabulisayo. Asazi ukuthi umuntu wesingaki ikhona imali kumaskandi bafethu, ama-gig okustreenya online. Abafethu iy'moto sebeyithenga nje kalula nje, okusho ukuthi-ke isimo kusihamba kahle kakhulu ingane zakwethu. Cha, sikubonge-ke lokho-ke ukuthi omunye umuntu kwamaskandi athole ini-ke ihashi iy'nyawo ey'lula. Uyilunda ngokwakhe-ke uMthandeni. Niyazi-ke ukuthi wathi no-black card usuphinde futhi u-black card waswipe laphana, waswipe i-Ford cash. Ngiyathemba cash ngoba phela kumaskandi ziyenzeka bafowethu, angeke wazi. Asithembe ukuthi cash waphuma nayo kuMthandeni-ke. So kuzobe kunomcimbi-ke eminingi-ke ezayo laphana. Kuzobe kunama-Metro FM Awards, kube kune-Metro event ezobe iseThekwini. Kuzobe kukuningi nje ukwenzakalayo. uMthandeni uzobe khona lapho-ke ezoperforma. Kube nomcimbi komkhulu futhi nange-2 ozobe lapha eGoli. Kuzobe kuningi nje okwenzeka lapha kumaskandi. Sizobuye sizonichazela ingane zakwethu-ke sinazise ukuthi-ke kuhamba kanjani. Kodwa kwamanje siyabongela nangu uMthandeni SK nge-brand new 4x4 i-Raptor 2026 model.